eHorama. Mazet. Hello. Uyaphila mfethu. Uphilile wena? Nice one. Awusho mfethu. Obvious kuyabanda manje. Angazi noma yimi or iyenzeka vele lento. Ukuthi makubanda ngaphandle nje bakubanda. Yeah. Bese ifridge na ifreeze izinto. Angisho i-deep freeze, ifridge. Yeah. Ivele ifreeze izinto nje. Yeah. Do you know what I'm talking about? Yes, I know what you're talking about. Angithi manje vele kuyabanda. No, but ihlanganaphi ifridge ngoba ivaliwe? Ihlanganaphi ngoba isendlini ukuthi makubanda phandle bese nayo iqinisa izinto. No, but then angithi i-temperature vele fridge phansi ukuthi kuzobanda. So obviously isuke ilusana ne-heat that time. That's the whole point ukuthi ubande because isuke kushisa ngaphandle. Yeah, so but ivaliwe. Yeah, but amazinga okushisa vela phansi obviously. So now uyabona ukuthi sekuyahlangana ke konke. Ngiyakho vele bande konke. So Mazethu ufuna ukungitshela ukuthi njengoba kubanda ngaphandle. Mangingacima ifridge ebondweni. Izinto zami zizochubeka ziloko ezibanda since ifridge nokubanda kwangaphandle kuhlangana. But then angithi there is a certain temperature okumele ukuthi ifridge ibe kuyo. So depend ukuthi amazinga okushisa kanjani. But I want to tell ukuthi mawushiye ukudla usually mawushiye ukudla makushisa ngaphandle ungafaki ngefridge the following day sekumoshekile. Hey, I know. But manje akumosheki. Hey. Because angithi akushisa. Maybe it's nokungalifaka efridge. Yeah, understand. So angithi vele ke kuyabanda. Mara yazi sangishaya lento namanje. Lo ngiyazibuza ukuthi yemfethu ifridge ama-cold amaqine wonke manje la. Sengiyam icoke bengimpamfatha la ngiyimuni. Wena ufakelani efridge? Kanjani ngoba ihlala khona? Phansi lento le mangabe sofuna ukuyi Hayi kuzomela umuntu owenza iscience angichazele kahle mfethu ukuthi ukubanda kwangaphandle ifridge ivaliwe isendlini. Yabona if bengaphandle ifridge ihlala phandle mhlambe bengizo understand. Ihlala endlini kuyabanda boss. No but akubandi the way kubanda ngaphandle ngakhona. That's why sihlala endlini. But ukubanda kwefridge makuhlangana nanokubanda kwasendlini noma kwangaphandle kwamanje ukuthi kuyabanda obviously so nawo lokho kunomthelela. Hayi mina ngiyawuzwa lo mthelela angisakwazi nokuzithelelela icoke. Anyway ngiyabonga Zanele lento ishilo ngiyayizwa mara ngiunderstand ngiyangizwa ukuthi ngithini. Yeah. So ngesingisi ngisonga nje thanks for nothing. Oh really?